Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namhlanje ngikuphathele indaba ezitrendayo, indaba ezithinta uNgizwe Mchunu naye ke futhi lapha uMalema. Sekuveleke la indaba ezithi amaphoyisa athathe istage kumcimbi obuzokwenzeka umcimbi kaNgizwe lapha eworkshop eThekwini. Baveza ukuthi amaphoyisa afika athatha yonke into and aphinde ke futhi athola nezibhamu engekho emthethweni. Lokhu nje kwenzeka ngenxa yokuhilizisana between uNgizwe naye ke lapha uJulius Malema. uNgizwe ke waveza wathi akuna manifesto ye-EFF ezokwenza lapha eMoses Mabhida. Uthe sasho kanjalo uNgizwe ubesehlela kumcimbi ubizwa ngokuthiwa ke iCultural Carnival obuzokwenzeka eworkshop. Lo mcimbi ubuzokwenzeka ngosuku olu1 kanye ke nemanifesto ye-EFF. Amaphoyisa ke besefika ashaqa yonke into, istage nezinye nje izinto ade bezoyisebenzisa fona ke lo mcimbi. Injalo ke mbukeli indaba ke nje lezi ezitrendayo asisazi ke impela isizathu esenze ukuthi ke bethathe lapha istage nezinye nje izinto zokusebenza fona ke umcimbi. Bathi ke ngizobuya ngizokupdate amakhona akho sekuvelile ukuthi ke kahle kahle yingane, kodwa ke impela ke indaba zisho khona ukuthi ke uMalema lo owenze ukuthi umcimbi kaNgizwe ungaphumeleli. Ngivala lapha ke mbukeli ngicela ukuthi ungakhohlwa ke nje ukuthi ke usubscribe and ke futhi ulike. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.